Kulindeleke ukuba uMongameli wezwe uMnz Cryl Ramaphosa adlulisele incwadi kwiNgonyama yamaZulu Misuzulu kaZwelithini ezinkundleni zemidlalo iMoses Mabhida eThekwini kulempelanyanga mhla ziyishumi nesishagalulunye ngesabatha. UMlando uthi lencwadi ayichazi ukugcotshwa kweNgonyama kodwa iluphawu lusho ukuthi uhulumeni uyayamukela iNgonyama njengoba amaZulu ayigcoba esibayeni kokhangela amankengane kweNgonyama inyakatho yesifundazwe sakwaZulu. Natali nakuba isekhona imvunge yokubanga kwesihlalo sobukhosi kodwa uma uhulumeni eseyinikile iNgonyama lokho kuzobe sekusho izeneze njengoba umthetho sisekelo wezwe laseNingizimu Afrika uzobe usuvuna iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini njengenkosi esemthethweni yesizwe samaZulu. Amabutho nezintombi kulindeleke ukuba batheleke obuningi babo kuzoba ngofakazi bokubona ingqophamlando yesizwe samaZulu sibeka inkosi yaso okugunyazwe ngumthetho wezwe laseNingizimu Afrika. Umntwana uvanana okwamenye amanzi udonse ngendlebe uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal oholwa umhlonishwa uNomsa Dube Ncube uba baphathi lo msebenzi weNgonyama ngokukhulu ukucophelela bengawumoshi njengoba abakaze babeke enye inkosi ngaphambili. Ezindabeni zeGula TV usiboniso Buthelezi kwaceza. Thank you.